Ngafonelwa uSK abamazi ngegcwama elisha. Athi uSK kimi isibali bafowethu ngisacela konke enikwenzayo njengabantu abathanda umculo wami nenze izinto engihambisana nazo. Lena yowukuthi niphumele ngaphandle ningcofane nabantu mina angizokuyifihla ubuso. Le video ibaleka kakhulu ingane zakwethu. Ngonyaka odlule mangaphosisi ngonyaka odlule ngisakhumbula kiphi inyanga ngafonelwa uSK abamazi ngegcwama elisha. Athi uSK kimi isibali bafowethu ngisacela konke enikwenzayo njengabantu abathanda umculo wami nenze izinto engihambisana nazo. Lena yowukuthi niphumele ngaphandle ningcofane nabantu mina sengaphuma kubona ngingasangcofani nabo ayikho right. Sibari ngicela niyeke ngamlalela mina bengihlupha mina strong. Ngiyacabanga ukuthi futhi indlela engangihlupha ngayo mina, indlela bengihlupha ngayo futhi kwamina ngabona ukuthi hayi umuntu usezingelwa yithuna la.